Uyabona la emhlabeni kunohlobo olubili labantu besilisa. Kunejongo, kunensizwa. Uyabona le insizwa le. Ngikhuluma ngo-Action Ndlovu. Hayi inkalakatha. Hayi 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 ubusted. Lensizwa izosuka eJozi iwalk iye eThekwini. Isuke eJozi iwalk iye eSwaziland. Isuke eCape Town iwalk iye Egypt. Yazi iwalkelani? Iwalkela i-depression ne-anxiety. Bambalwa abantu abenza lezi zinto bafethu. Ngicela simsupport, ngicela simseke kulabo abashaya impolompolo. Manimbona nimshayela impolompolo nimupha amanzi bafethu. Khona abahlezi benokudla emotweni ungazo kwani, kodwa kuzobaluleka ke kulokho. Cela nimgaye bafethu. Yabo nje nimsupporte maninama sneakers nimnike umfowethu uhambela i-cause enhle. He's working against i-depression ne-anxiety. Dankie Action.